Yazi bese ukhona into engifuna ukubuza yona bese khona isombe engiyibonayo la efonini yami engazazi ukuthi iqhamuka kuba. Ithini inamba lapho uma uyibheka mfethu? Inamba bese ibhalwe uNonhlanhla kwenzakalani ngoNonhlanhla mfethu? uNonhlanhla ndoda indaba yakhe ndoda. Uthini? Hayi-ke ingcwayo yami nje yana ba. Seniyajola noNonhlanhla. Ndoda indaba endala ndoda. Yo, buka nawe sangitshela ukuthi usenentombi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami Situfuzela Ngamandla Zulu. Umngwenya kwaMsavukazi uMvuleni. Intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ke ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le angekho right ngayo ubudlelwane bakhe nophesini wakhe. So ke sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sawubona kunjani? Yebo sawubona. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila na. Sharp. Ubhuti waba isibongo negama. Igama lami nguSanele Isibongo Mbuyazi. Mbuyazi. Yebo. Abobani Mbuyazi? Yebo ngiba uMaphola. Ungiba? Yeah. Oh okay. Ubuya kuphi? Ukhulele kuphi? Ngisuka eMtuba la eThekwini ngifike ngokuzofunda. How many hours uye eMtuba suka la eThekwini? It's about 3 hours. 3. Okay. So now ufika la eThekwini ufika ngamuphi unyaka? Ngifike ngonyaka odlule ngizoqala khona ukufunda. Okay. So ke ngicela ungichazele ngophesini wakho ukuthi nihlangane kuphi? Bekumuphi unyaka mhlambe ngabe umuntu obuya naye eMtuba usathandana naye kusase umuntu oyedwa noma umuntu ombone ngoba nakho uza la eThekwini uzoqala isikole? Mina nomuntu wami esihlangane esikoleni ngokuhlangana. Okay. Ngiqala ukwazana naye ngonyaka odlule nami vele bengifika naye ifika. Kwaba nokuxoxa sazana kancane. Okay. Niphathene kanjani nje sasanda kuhlangana? Ngonyaka odlule unyaka wonke besiphathene kahle. Izinto ihamba kahle. Indaba uthi besi sho sekushintshile? Hayi sekunokushintsha okukhona manje because izinto ayisafani nasekuqaleni. Oh okay, kwenzakalani? Uhlushwa yini? Njengamanje angazi ngizoyibeka kanjani because umuntu wami akasanginaki manje njengaqala. Mangafonanga mina naye akafoni. Sekuyimina oyikhathazayo ngayo. Mhlawumbe ngenza ukuthi umatasa akho mhlawumbe uyafunda ufocus ezincwadini noma uziba wena nje? Hayi ngibona ngathi uziba mina ngoba ngifunda naye esikoleni. Okay. Kodwa ngiyakwazi ukuthi ngenze isikhathi mina. So uke wahlala naye phansi kalelo thutshana otholayo noma mhlawumbe umsendele text noma uVN ngangozulu umtshele nje ukuthi uzizwa kahle ngokuthi kube wena kuphela olandelela yena akakulandeleli ekubeni noba uthuni kubudlelwane? Ngiye ngazama ukukhuluma naye kodwa wantshela ukuthi yena wayevele nje akashintshanga. Akayiboni into eshintshe ngaye ekubeni mina ngiyibona ukuthi hayi akusafani nakuqala. Usisi lo ubimisele ngaye nje impilo yakho yonke noma mhlambe bekuma sibambisana? Ngisho ukuthi bengiyimisele ngaye because angiyena lo mfana ojwayele ukudlala ngamantombazane isikhathi esiningi. Okay. Manje ke uthola kanjani ke? Fika kanjani ekuthenini ususinikeza inamba kabhuti thizeni? Umthole kanjani? Kwenzekeni? Silandise nje la uqala khona uthola omunye umuntu wesithathu phakathi kwenu noba-2. Lento ngiyithole ngosuku le-Valentine nge-14. Manje? Ngisanda nabo uyithola nje and ngiyabona ukuthi iyakude lento yabo. Okay. Utholani? Ngathola ama-text akhe lo bafo lo. Because ngiye ngimbone ecampusini esikoleni. Ngimanje ngithi ngiyabuka esithombeni inkinga basuke besho ukuthi beba-2. Okay. Angazi noma uyiweleni but I think ungamawele because ngiye ngayilandelele ama-profile pic akhe. Unokushutha nomunye afana naye. Ngicabanga ukuthi unewele. Okay. Isithombe nje sakhe nomuntu ofana naye? Yeah, kwi-profile pic yakhe. Uzizwa kanjani nge-Photoshop? Wazini ngaye? Nokuhlangana la ecampusini siyadlulana nje ngimbona ukuthi okay sifunde esikoleni esisodwa ngingabi nankinga yabo. Kodwa manje inkinga isiqala ekuthenini mase ngithola ama-text akhe efonini yomuntu wami. Okay. So
lo muntu lo meke ukuthi uthi vele nje ngiyathandana naye uba igama lakho usisi igama lami igama lakhe untombazana umuntu wakho uNonhlanhla meke ukuthi uthi ubhuti lo vele ngiyathandana noNhlanhla futhi uNonhlanhla mina ngifike kuyena ekade angitshela akanamuntu so ngithandana naye ngesimanga sokuthi vele ngifice single uzobe sekwenzakalani lapho kimi kuyofika isithombe sembi because kuyovela ukuthi shuthi mina angikho kahle kahle mina yo akuhanzima ithi ngimlande ke ukhulumisana naye buso nobuso uthola ukuthi kwenzakalani ngayo ngiyabonga kakhulu osilandelayo siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphundile yonke imibuzo esizofikela ukuthi simbuze yona so ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani sabona bhuti kunjani Sobona. Right Siyaphila njani? ngiyaphila nami waba isibongo Ya masikanye. ubuya kuphi Le eMaritzburg. eMaritzburg ukhulela khona La ngikhulele khona kusukela nje emncane. Alright uyazi ukuthi ubeka kanjani isigqoko esikhani sokwenza impandla Ngizwa? uyazi ukuthi ubeka kanjani isigqoko kuzokwenza impandla Sesayijwayele igqoko sesihamba nazo igqoko. so sabe kuba nempandla Sesaphendwa abantu besifazane sesiyanqazi. uyawazi ubhuti endlini naye Cha ngiyamazi. umazela kuphi Sifunda naye esikoleni. okay nijwayelene kakhulu noma umbone nje ngokudlula nje Hayi siyadlulana nje sibingelelane njengoba senze nje singamajita. Okay Sibingelelane. Lolu hlelo lo lesikubizele kulona luthi umfunani umuntu wami so mawubhekile ngesingawe yini esingabe sikubizele yona kulolu hlelo and guest yami nayo ngifice nginayo Cha impela naye angazi anginalo ulwazi. mawubhekile ayikho intombi onayo ekuyintombi yakhe Hayi cha lose. usingle Yeah. single uhlaleleni Cha mina amantombazane ngiyawasaba. why wasaba amantombazane Angazi nami kodwa ngiyasaba. ufocus encwadini Ngisifocusing. kuyangijabulisa kakhulu lokho because uzele esikolweni uyofunda ne Ngizofunda. alright so kunento nje phezulu kwento nje ubhuda akekho right ngesimanga sokuthi yena phakathi kwakhe noNonhlanhla noNhlanhla ngisho Nonhlanhla akunezinto eziningi aseyibambile ezifaka wena phakathi so ngiyacela ukuthi njengoba sikubizile la umbuzo nombuzo ozofikela ukuthi akubuze wona ngicela ukuthi umphendule wena ngokweqiniso Hayi bye. ngabonga bafo ngicela ukukhulumisana Uyaphila baba. hayi ngikhona baba Go right. bafuna ukuthi umuntu afiyamazi Cha angimazi umuntu ekuthiwa uNonhlanhla. indaba ungamazi kubeni WhatsApp naye uNonhlanhla angimazi kodwa i-contact lakhe nginalo. Nginazi inamba ebhala ukuthi uNonhlanhla. inamba yakhe uyithole kanjani Wena bafo kunokuthi mfowethu nginewele bafo manje sisebenzisa ifone eyodwa sisebenzisa ifone yami kodwa sifunde ezikoleni ezihlukile. bafungeke ngakufonela einsukwini ngakubuza ngayo uNonhlanhla wena wangisa le nale wangitshela ukuthi iwele namanje futhi uphinde ungitshela ngewele liphi iwele lakho ngoba ufike wedwa Hayi ubafo ngimshiya ekhaya uMatasa nezinto nje ezincane. Ngimshiya ekhaya engakhe ngatholakala. Ubuwazi okay njengoba uthi wena umshiye ekhaya kimi intombi yami phakathi kwenu uba uthandana nayo Yo mina sengishilo bafo ukuthi nje mina ngisengine bafo anginantombi anginalozo. bafo kodwa ngathi ungenza isilimo wena unohlafi yamazwe Cha bafo singaphambiselana umoya bafo. angithi ukumbona efonini yakho yindaba ungayibuza ukuthi lo muntu ufunani efonini yakho ngithi unohlafi yamazi Ngiyamazi. akwazi wangibona ngimi naye esikoleni Hayi lozo bafo. bafo ungenza isilimo njengamanje Njengoba ngikutshela bafo ukuthi lozo nje angimazi uNonhlanhla mhlawumbe singawena ubafo mazi. Ngoba ngiyakutshela ukuthi ifoni sisebenzisa sobabili. okay iphi leyo phone ngibona ukuthi lo phone inawo nama message Cha bafo ngeke phela ngikwazi ukuthi ngikunike ifoni yami kuyi-privacy yami. angithi yabo ngiqhubha khona ungenza isilimo bafo Cha bafo ucela singakhombani bafo. iPhone ifoni why nishare phone Unefoni eyakhe upopo laba abancane aba-WhatsApp. ayina WhatsApp
So usuke ekhuluma ngefoni yakho usebenzisa WhatsApp wakho ngenamba yakho futhi. So lo Nonhlanhla akhuluma ngabhuti yamazi vele. Angimazi ukuthi yabo siyazana kodwa ngimazi ngiyamazi. Ukubone ngibone efonini yami nje nesombe khona isombe ke ngiyibona. Xa ke kusilo sisilo ngoba mina ngimazi. Kodwa ukhona efonini. So ba serious nje ubathandana benobhuti wakho. Ngathi impela into kanjalo kodwa anginalo ulwazi oluningi. Kwa sibonana nje ngalezo khathi kuseni. Nantambama esikoleni naye esikoleni. Hayibo, ne-identical. Yabona siyafana kodwa kuna lo ukuhluka lokho. Okuncane. Ngaze ngafisa ukunibona ninobawu2. Kodwa ngiyamsola lo mina ukuthi uye lo. So mawuthi wena usingle pho njengoba ubhuti esela ethi akekho right and esola wena bowuthi uzozikhipha kanjani ekufeleni icala labhuti wakho ngoba kumanje sinawe la. Hayi ngibona mina ukuthi kungcono ukuthi simfonele yena asiphendulele. Aziphendulele ne? Ngoba ngingikwazi mina ukufela amacala akhe. So mekuthi naye ubhuti uyaphika ke sho ukuthi icala uzolivuma wena. Hayi sisho ukuthi sezokhomba mina icala. Ngoba impela hayi angiyazi leya nto. Okay, so umile ngokuthi wena uthandana noNhlanhla. Mhlawumbe uthandana nobhuti wakho. Cela sifonise. Ngicela sivele simfoneleni mhlambe uzokwazi ukuchaza ubhuti wakho. But ngiyacela uma ukhulumisana naye ungambuzi ubhuti wakho ukuthi uyathandana yini noNhlanhla. Mhlawumbe ungambuza ukuthi lezi ithombe engisendelwe uNhlanhla seniyakhiyana yini. Mbuze nje kanjalo. Ngicela ukufona nginikeze wena ifoni. Hayi inkinga. Okay. Ungajampisi ne? Sure bafo kamba kanjani lapho? Yebo right kamba kanjani lapho baba? Hayi right mfowethu. Ndisinga lapha emakhaya. Phethe ithule yena phethe ithule empela. Alright. Yazi mfisa ukhona into engifuna ukubuza yona bese ukhona isombe engiyibona la efonini yami engazazi ukuthi iqhamuka kuba. Ithini inamba lapho umuyibheka mfethu. Inamba bese ibhalwe uNhlanhla kwenzakalani ngoNhlanhla mfethu? Ngiyathanda nje indaba yakhe ndoda. Uthini? Hayi ke ingcwayami nje yana baba. Seniyajola noNhlanhla. Indaba endala ndoda. Yo, buka nawe sangitshela ukuthi usenentombi. Awufethu ngithi uzobona phela naye lapha ithonke ifonini ndoda. Uthi ngeke ngahlangana nomunye umjidi esikoleni. Usangihlukane nentombi yakhe manje. Manje ngiyaxakeka ukuthi angiyazi. Hayi, phethe ibhadi lakhe baba. Eyisho right sokhuluma mase ngibuyile ngalawo. Sure. Sharp. Sembo uzele. Sifonela umuntu wrong, sithola umuntu wrong nje. Ngavela ngaphelelwa amagama nami. Emva lento engiqeda ukuyizwa manje. Mhlawumbe uNhlanhla yena ngasichazela kabanzi. Ukuthi kwenzakalani? Mhlawumbe ngingachaza. Sesineshow manje ukuthi akathandani noNhlanhla, uthandana nobhuti wakhe afana naye. Shuthi iphutha libeki ngokuthi ngisole nangu ubafo. Ekubeni kubhuti wakhe. Kodwa ngiyajabula ukuthi ngizwile ukuthi kwenzakalani. Bayathandana. Yes, ube kwacaca nje ukuthi vele bayathandana and ushilo wathi indaba endala le. Ayonto yamanje, yonto ayizolo. Hayi kuzwakele kahle impela. Ngithanda ukuxolisa kona kuwe bafo ukuthi ngize ngilethe la uzobuka abantu ekubeni into ungayazi. Hayi inkinga bafuna bahamba nangu phaya. Uphaya. Yabona ngileli langa uyofela icala ongalazi ngempela. Ngoba ngathi azoze ebe maningi lamacala la ngiwafela ngingawazi.
Ngoba-ke udaba lethu asikwazi ukuthi siqhubeke nalo ngoba akusulo umuntu bese siyamdinga lo omunye. So asikudinga ukuthi singambulalela icala engalona lakhe angalenzanga. Ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi sivele siligoqe la uhlelo. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya, yo nizibonelile nani. Angazi noma ukuthi kuhle kube yiwele into enhle futhi kuyisibusiso. Angisho ukuthi akusona isibusiso ukuzala wedwa. Kodwa abo buy one get one free ibona ngathi sokubusisekile kakhulu. Ngiyadlala bakithi ningathathi serious le gama la buy one get one free ngiyanazi phela ngiyayijokisela mina. But ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.